Umthetho wesimo sezenhlekelele kungenzeka uhoxiswe ngesonto elizayo. Lokhu kumenyezelwe ngungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma khathi enesithangami sabezindaba ngokuhlaluke emhlanganweni Khabhinethi wangomsombuluko. Uhulumeni umeme izakhamuzi ukuba ziphawule ngemigomo emisha ye-COVID-19 efaka phakathi ukuqhutshekiswa kwesibonelelo R350 Following the President's announcement on Wednesday, the 22nd, and given that the pandemic is monitored on a daily basis, it was decided that the country must go towards the end of the national state of disaster. But that, of course, we can't do that in a reckless and abrupt manner.